Yo, imoto. Sanibonani bahlali. Yes. Usilapha eNtibane kuTsolo. Namhlanje siqala irevival iyaqala 5:30 emalanga nje namhlanje sesifikile. Itende lesigqiba kuyichoma. Apha eNtibane komkhulu. Itende iyaqala namhlanje. Siyanimema abahlali bonke bakuTsolo. Nani bahlala bakufutshane izane etenteni namhlanje siyaqala. Zonke insuku 5:30 emalanga iyaqala 8:30 seyiphumile. Kwangensimbi ebhozo iyaphuma bathandekayo. Wozani nje nonke ogulayo eze nowakhe nizawufumana ukuphila nithola isalvation nithola ukusindisa uxolo lwezono. uYesu wafela abantu ukuze abantu baphume ezonweni zabo. Uyakhulula ngaphandle kwemali. Nize nje akunamnikelo ocelwayo kule tente. Izani nje ngenhliziyo yenu ningaphathanga mali. Wozani enhliziyo yenu uYesu uyasindisa. Wozani makholwa. Wozani wena okholwayo, wozani ungakholwayo. Weza wonke nje umuntu uyafuneka kule ndawo. Wozani ogulayo futhi uzawuthola ukuphila ngaphandle kwemali yokukhanyisa. Yesu. Yeah. Jesus. Sikumshikashika uba kusindiswa abantu egameni lika Yesu. Amen. Hallelujah. Yo, bolani kwethu. Umshikashika wayilongo.